Hayi cha lafe lihle kakhulu. Hayi asinamadoda bakithi sihlalele. Yazi nje ukuba lisakhona ilembe leqa amanye amalembe ngaba yenze yonke lento eyenzekayo. UShaka nje wayengekayivume nje lento yamadoda ukuthi asengayivalele endlini ayikhiyele endlini amadoda ngenxa yomkhuhlane nje. Kade abantu babesicakela besitshela ukuthi banama medical aid. Kodwa manje sebesaba ngisho ukuphuma baye eminyango kuhlanganwa koma WhatsApp group. Hayi bakithi ayiphele le ndaba yamadoda awo mayinika saza amadoda thina izinto ezaphuma nemkhonto abelungu bephethe izibhamu. Zaphuma iphethe imkhonto iphethe namahawu zaye empini. Manje nje sihleli nabantu umkhuhlane nje wodwa amadoda sengayikhiyela endlini acashe kube ngathi acashela amabhomu. Hayibo bakithi ngeke. Akube khona into eyenzekayo kuyophela unyaka phela sihlele ekhaya sicoshwa nje umkhuhlane into engakhulumi. Akubonakala ngempela ukuthi kwenzekani. Ngoba kushuthi siyoba yini mhla ngathiwa nje nawo amasosha seAfghanistan asihlasele eSouth Africa. Siyoba yini sisasaba nje umkhuhlane. Mathiwa nje nayo impingene. Siyoba yini? Hayi. Mewuthi bayahluleka abafazi asisukume sibone ukuthi siyisolva kanjani lento. Ngeke phela kuphela unyaka. Imisebenzi iyaphela, imali ziyaphela. Nezingane aziye ezikoleni. Sixakwe indaba yomkhuhlane nje. Hayi, ngeke sesihlale kwanele. Asisukume sivuke nesisombululo. Siyayiphoqa nje, siyayiphoqa. Ilembe nje langelivume nje lento ngoba selwabhokode bonke lamagwala acashiswa umkhuhlane. Hayi, ngoba nathi siyaqoma. Hayi, ngeke bakithi ngeke. Hayi dumu kanje mizosuka. Kophela unyaka phela sihlele endlini imizi iyadliwa. Sinezikweleti, izikweleti ugibela phe kwezinye. Masiphuma la siyophuma ngempela sinani. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.